Hlala hlala mfundisi. Siyabonga. Hlala hlala hlala. Awu siyabonga siyabonga. Hayi. Hlalani lana. Hayi mfundisi. Nali iphepha. Inenkinga le mfuni leli phepha leli mfundisi. Yes. Kuthiwa la umfowethu lo ula kule phepha. Awucazulule le nkinga mfundisi. Umfowenu Kuthiwa umfowethu. kusho ba Kusho unkosikazi. uphi yena unkosikazi? Nkosikazi, awuqhamuke ngapha. Awuzoyizwela, qhamuka ngapha. Ninjani mfundisi? Siyaphila kunjani mama? Ah, siyaphila baba. Eh. Kusho ukuthi indaba yale phepha mfundisi, ngithola iphepha la endlini. Manje siyacabana nobaba ngiyambuza ukuthi umfowabo lo uthi akamazi yena. Akamazi kanjani ngoba naso isithembo lapho siyabonisa ukuthi ubuye. Lo besihlala naye la endlini. Hey. Akusuye. Akusuye awu uyalazi uyalazi iphepha leli. Hawu sibali, ngilithole la endlini. Khona la endlini. Hayi angilazi iphepha qiniso iphepha. Oh, uneqiniso. Iphepha lelangazani la. Kanjani? Kanjani baba mfundisi ngoba leso sithombe isakhe. Uye lapho. Kusho ukuthi mina ngisabona emehlweni ke. Cha, angisho njalo futhi angiphiki kodwa ngisho ukuthi mina ngoba mangibuka akuye. Kanjani ngoba isithombe sakho leso? Angithi isithombe sakho leso silapho. Phela into emangaza libhalwe eZimbabwe. Nami yinto ufuna ukuyazi le ukuthi uhlangana kanjani neZimbabwe. Ubaba ngiyambuza la akangiphenduli naye ngoba le phepha le ngiyithole la endlini ngishanyela. Ene wawuhlala nathi la endlini. Yazini nkosikazi. Ngikutshele kahle ukuthi leli phepha angilazi. Ene naku manje kuyacaca nomfundisi nangu. Umuntu wenkosi phela lona. Uyayibona into e-wrong ne-right uyakwazi ukuyicorrect. Umuntu wenkosi. Isilima yini? Cha, Into engiyibonayo. ungakhulumi kanjalo musani ukuvumela uSathane adlale ngane. Imthola nihleli kabi. uSathane akayifuni into enhle. Kakhulu. Akayifuni Kakhulu. Uma nihleli kahle la afuna ukungena khona. Namnikeza imboko uzawungena. Kodwa baba mfundisi angithi besihlala naye endlini. Umfoka ubaba. Angithi besihlala naye. Manje sokuchamuka i-ID la enesithombe sakhe uyayiphika nobaba naye uyayiphika uthi akuseyakhe kusho ukuthi isilima yini. Awungitsheleni kahle. Nina nobathathu. Ngibuza umbuzo. Nikhuluma iqiniso. Mama nobaba. Wena baba umama uyazwana kahle nomfowenu. Bayazwana. Cha, kuke kube khona uhilizana nje kodwa inokuzwana phakathi. Nigcineni nokuthandaza nike ninodwa nje. Nisathandaza bo? Mfundisi la ekhaya eqinisweni nasenkonzweni kulamalanga sayo ngokuya. Ngiyabona impela ninyamalele. Sengena uSathane njengoba songenile lo Sathane la endlini mfundisi. Manje yikho ngisho. Isithandazana. Mina ngiyahamba. Usuyahamba. Hayi. Masa ngizolibona endlini. Hayi kulezi kunomtata ngifuna ukumbona. Kunomuntu okade ufuna ukumbona. Yakhululeka mana kusuwe lo angiboni kahle sayilungisa. Ilapho mfundisi lento. Yeah. Lapho. Kanjalo mfundisi.